Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Uma kuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ividiyo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi uma ngifaka ividiyo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwividiyo uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ngane sakwethulo esimbona-ke esithombeni, igama lakhe uLinamandla wakamgomezulu, osukwinikelwa izolo ke kwatrenda-ke impela ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi-ke ulahlekile, udukile, abantu abawuhlabe bawulawule. Ngaleso sikhathi maku-check-wa ifoni yakhe ibise around Stenga. Iy'ndaba-ke ezivuka nazo osukwini lanamhlanje, insizwa-ke kuthiwa-ke itholakele ngala endaweni yaSolundi isibulewe, kwase ukuthi-ke imoto abehamba ngayo yatholakala-ke eNanda eYodomo. Indaba-ke ezibuhlungu lezi, sithi rest in peace kuyena uLinamandla, kanjalo-ke nasemndenini sithi dudu alwehlanga elungehlanga. Like ividiyo, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section umtshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. La kwi-Trend TV ngizohleze ngikhona kulethela-ke indaba ey'sematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwividiyo elandelayo.